This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Stellenbosch 0. Sanibonani bosisi. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo. Sisubane uphuma kuphi? Nguhlengiwe mina wakunene ngiphuma eMnambizi. Awu, Mamtimandi. Yebo. Wena ubani? Mina nguNohle ngakhanyile ngiphuma eShowe. Sigodini sasoyayi. Siyabonga. Nibona kanjani igame namhlanje? Hayi, besimincele. Hayi, Simincele ngikhona nge-season 2. Hayi simincele shempasi ke sibe second half. Season 2. bathi sibe happy bafethi yo. Khokhomelo yethu. Yeah, so nani phela ningabaleki phela. Khokhomelo nje. Nithandayo nikhokhomela. Khokhomelo. Number 38. mina yinsi Cocomelon forever wena. Sithi nje khokhomelo. Sanibonani. Yebo. Niyodlala neSundowns umgqibelo. Ni mobheke nizodlala kanjani? I think sodlala kahle kakhulu because ngibona iperformance yakhona beyinhle kakhulu so ngiyabathemba abafana bami and sobe senabo guys. Nizowina ngoba iscore. 2-1. 2-1. Yeah, sifanele. All the best yabonga kakhulu. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010sharpeye.com.